Bon, ngiceliwe nami ukuthi ngizojobelela la kwi-study sethu. Umfowethu usenze ngathi sisenkonzweni yetende le nto. Um, Kodwa-ke akuhluphi. Kufanele ubingelela nabo bonke abanye abefundisi abakhona, nabaqalayo ukuba nathi uma bekhona. Bingelele bonke laba esijwayele ukuba nabo abazalwane bethu. Ngiyabonga ukuthi nihlele isikhathi sohlangana namhlanje. So namhlanje bazalwane ngifuna sikhulume ngendaba yokuthi uNkulunkulu ulindeleni kumuntu omusha. The reason why ngisho lonto noma ngikhethe lesi sihloko, it's because kwaningi uma kukhulunywa nge-youth, it appears as if ayikho into etheni, there's nothing much uNkulunkulu ayilindele kubona except ukuthi nje babe i-youth, babe yabona ey'ntweni zabo, bangaphazanyiswa. Kodwa ngifuna sibheke izwi likaNkulunkulu ukuthi lisifundisane. So ngicela ningibezele, khona into engifuna ukuyibhima la bengiyi-prepare-ile for today. Kwilokhuzana kwisihloko sethu sanamhlanje. So isihloko sethu asikho evesini elilodwa, but sisemavesini amaningi. Njengoba kade ngichazile ukuthi umuntu uma emusha ekhula, umhlaba noma izwe esihlala kulona line-view ethile, linento elisuke zilindele kumuntu othi usemusha, uyakhula enkosini. Mase kuba khona izwi likaNkulunkulu, njengoba ngichaza, elivezayo ukuthi nalo uNkulunkulu khona into asuke eyilindele kuthina. So lezo zinto lezo sifuna ukubona ukuthi izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukuthini, yini le uNkulunkulu ayilindele kumuntu omusha. Ngabe lento esuke ikhulunywa noma ishunyayelwa ebandleni ihluke ngani kunale esuke i-expectwe kubantu abasha. Ngabe abantu abadala kuphela yini who are expected ukuthi babe abantu abagcina imiyalo kaNkulunkulu, baba abantu who are just there bona ebandleni without having any impact. So into yami isibuyela la uthi ngiyibhime, so sokwazi ukungena kahle kuyona. So uma ungeyilindele kubantu abasha, kunezinto ayilindele komama, kunezinto ayilindele kobaba, kunezinto ayilindele ebandleni in general. Kodwa njengoba kade ngichaza ukuthi kunezinto izwe nalo elisuke liyilindele kubantu, njengoba sazi ukuthi izwe alihambisani ney'miso zikaNkulunkulu. So uma umuntu nje ezalwa emhlabeni, usathane nawe unenhloso ethile yakhe yokuthi amprevente lowo muntu from knowing izwi likaNkulunkulu. On the other hand, uNkulunkulu wants to save abantu, basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso. So zimbili izinto engifuna siyi-check-e namhlanje, ukuthi number one, ithini i-worldview or worldview on what is expected kumuntu osemusha. Number two, ngifuna si-check ukuthi from a biblical perspective or from a God's view, uNkulunkulu yini le ayilindele. So uma ubhekisisa, uma uNkulunkulu ekhuluma ngabantu abahlanganayo beshada bebe nomndeni, uma sebenomndeni kuqhamuka ingane, and there's a responsibility kumama nobaba ukuthi uma ikhula ingane ayikhulise ngendlela abhilivela kuyona. So in the context of abazalwane, uma sikhula sishadelwa noma sishada siba nemindeni, uNkulunkulu ulindele ukuthi iy'ngane zethu uma siyikhulise ngezwi likaNkulunkulu. Uma zikhula nazo ziba seminyakeni la zikwazi uku-understand-a khona izinto, we also keep on preaching kubona.
The reason why senza njalo it's because sifuna bazi ukuthi uNkulunkulu ulindeleni kubona. Sifuna bazi futhi ukuthi why besemhlabeni bazokwenzani emhlabeni. As well as on the other hand, uNkulunkulu mayesesiphile sibusisile iy'ngane ziyey'koleni ey'ningi ezahlukahlukene. Isikole imvamisa sinayo iview yezwi likaNkulunkulu. Sine-view yomhlaba, sine-view ye-constitution, sinendlela bona noma umhlaba ofuna ukukhulisa ngayo iy'ngane in a certain way, which sometimes contradict izinto thina esikholelwa kuzona, especially from a biblical perspective. So ngifuna ukuqala ngokuveza ukuthi ithini i-view noma yini esuke umhlaba noma izwe ohlala kulona lisuke liyilindele, especially eSouth Africa, eli-expectayo kumuntu osemusha and lifuna kanjani lona. So ingakho sizongena kule view yokuqala because ngifuna ukukhombisa ukuthi from a world perspective umhlaba nayo into eyilindele kumuntu osemusha noma umuntu okhulayo. Khumbula ukuthi kunesisho sezulu esithi ugotsha usemanzi, which means ingane mayisakhula yomfana noma yentombazane noma iy'ngane mayikhula, uyi-prepare ingane isakhula, uyilinde ize bese esigabeni esithile uthi hhayi ngizoyi-addressa le nto le ngane mayisi-understand. Uyiqala isakhula, kuyayiwa esontweni la ekhaya, kuyathandazwa la ekhaya. Umuntu uma yamukela ukudla uyakubonga ukudla, ubonga uNkulunkulu. Imali engena la ekhaya iqhamuka kuNkulunkulu. Njengoba niphuma nje niyodla e-McDonald's noma ikuphi la niya khona, yonke le nto yenziwa uNkulunkulu. Uma wenza njalo uyaspend isithombe enganeni ukuthi uNkulunkulu wenzani, uNkulunkulu uyaprovide, uNkulunkulu ovikelayo. Sometimes uNkulunkulu odisciplinayo. Kumele uhambe uqonde. So ingane iyazi ukuthi at hindsight iyazi ukuthi okay, ma nikholwa noma nikwi-setting ekanje kumele uphile ngale ndlela. Yize engaka-understand, engaka-grasp kahle ukuthi uNkulunkulu ufunani noma le nto yena acabanga ukuthi kuphilwa ngayo iyona ndlela vele uNkulunkulu afuna ukuphila ngayo. Kodwa uma esakhula umuntu umfaka nje kuleyo ndlela leyo. Kanjalo nezwe-ke liba njalo. Uma ikhula ingane yakho wena ungathathi any responsibility, na umhlaba uyangena uyaqala-ke uthathe i-responsibility yokuthi uzoyi-shape ingane ibe yile nto wena oyifunayo noma umhlaba oyifunayo, hhayi uNkulunkulu into ayifunayo. So ngicabanga of izinto eziwu-3 ziningi izinto bazalwane that I came across, kodwa I felt ukuthi mhlambe lama points awu-3 will make us understand ukuthi umhlaba operator kanjani or umhlaba yini osuke uyilindele kumuntu osemusha, especially kulabo asebekhulile asebe-understand ukuthi izinto zenzeka kanjani. So iphoni lami lokuqala ukuthi i-world view about i-sexual immorality. Umhlaba uyayinormalize lento ukuthi umuntu memusha it's fine, angaba ne-relationship yezokocansi sinoma kanjani nanoma inoba umzimba wakhe akekho umuntu oshaya umthetho. Kuze kuphasiswe even kwi-constitution noma kwamanye ama-act ukuthi iy'ngane ayingalokhu ey'controlwa maqondana nalezi zinto zokocansi. Uma umuntu elalile it's fine, makwenzeka ekhulelwa ayikho into etheni, akahamba usikhipha isisi, ayikho into wrong. Umhlaba loyo usuke u-expecte noma mawukhulisa umuntu noma usesezingeni elithile ngoku-understand izinto umuntu esemusha, ukufaka number 1 ukuthi i-sex akuyona into e-strange. Ungayenza noma noba, why kumele ulinde umshado? Why kumele ulokhu uyigcina? Awazi lapha emshadweni ukuthi uzoyani, awazi nokuthi uzoshada. Uyaqala uyayifaka lento ye-sexual immorality umhlaba, ufake nendaba ye-pornography. Yamukelekile lento, ayikho wrong. In fact bayi-justify umhlaba, usathane asebenze through ama-systems. It's better ukuthi uyibuke i-pornography because manje there's nothing much, awubulele muntu, awulalanga nomuntu, akho macala owenzile. So it's fine. Uma ukuthi lento iyakugwema ey'ntweni ey'thile ezimbi, engithi ezimbi, in inverted commas, ngoba umhlaba uyibona zona zizimbi, it's fine, qhubeka nalento, ayikho into wrong. Then indaba ye-impurity,
umhlaba uyayifundisa lento, uyayifaka lento kubantu ukuthi especially kubantu abasabasha ukuthi awudingi ukuthi uze ube impure, akekho umuntu o-impure. Phila impilo yakho ngendlela ofuna ngayo. Uma ufuna ukuba nama-partners amaningi at once, it's fine. Phela nje unaqikelela 1 no 2 no 3. Uma ukuthi futhi usuya-engage sexually, it's fine. Hamba ozama umjovo wokuyi-prevent-a lento ukuze kungabi khona any consequences. So i-well view insofar as i-sexual immorality ufaka leyo nto, ulindele umhlaba, ulindele ukuthi ingane mayikhula ingahambi ngezwi likaNkulunkulu, bayifake lento. Balindele ukuthi yiyo into ezoyiphila ngoba simnika i-freedom lo muntu, simnika indlela yokuyiphatha, exercise i-freedom yakhe without any restrictions, without having iBhayibheli, without having imithetho eminingi engapheli. I-view yezwe leyo ngento ukuthi umuntu kumele abe kanjani umuntu omusha, and into abayilindele ukuthi umuntu omusha kumele abe kanjalo. Yingakho kunalama systems akhona in place nemithetho ezodrive phela lento ukuthi kugcine kufinyelele kwi-sexual immorality kumuntu osemusha. Ipoint lesibili ukuthi umhlaba uyayifundisa lento yokuba self-reliant without uNkulunkulu, ukuthi umuntu usufficient eyedwa akamdingi uNkulunkulu. Ziningi izindlela ekwenziwa ngazo. For example, one of iy'ndlela manje esetshenziswayo ephushwa kakhulu indaba ye-education. Education yinhle bazalwane, akuyona into e-wrong, kodwa indlela izwe lisebenzisa ngayo liyamtshela umuntu omusha mesakhula ukuthi funda wena ugogode ube neziqu ey'ningi, vele akukho wrong. NaseBhayibhelini ayikho into esiyitholayo e-wrong. Uma usunazo lezi zinto uzothola imali, ube right, uphile impilo ekahle, awuxakekile wena. Abantu abaxakekile kuphela abadinga uNkulunkulu. Why udinga uNkulunkulu uno-NQF level 10 or NQF level 9? Ufundile mos, une-masters, une-honors, une-PhD. Wena yourself you can sustain ubukhona bakho. Awumdingi uNkulunkulu, awuyidingi indaba yensindiso. Indaba yensindiso yabantu nje kuphela. Wena qhubeka ney'fundo zakho, uye le phezulu. Uma usule phezulu uncike kuzona futhi izona ezizokuvulela iminyango. Uyabona ukuthi izimfundo iyinhle, i-culture noma izwe maliphusha le narrative aliphushele ekutheni uma usuyizuzile imfundo yakho uhambe obonga uNkulunkulu, but bayiphusha in the sense that izokwenza umuntu osefunde kakhulu angasiboni isidingo sikaNkulunkulu. Why kumele ngibe noNkulunkulu? Why kumele ngirelaye kuNkulunkulu? Ngoba lento engiyifundelile ngey'khwepha zami, ngamandla ami, ngemali yami, ngesikhathi sami, ne-support yomndeni wami, yonke into it's about you. Akusekho uNkulunkulu, kumele urelaye kuwena. Umhlaba ulindele leyo nto leyo kumuntu omusha, nalama systems that have been put in place. Aphushe nendaba yani independence. Independent umuntu u-right, u-sufficient, uwedwa, awumdingi uNkulunkulu. Hhayi kumele ulethe uNkulunkulu ozolokhu ekuphanisha uma wenze kabi, ulokhu ekufuna izinto ey'ningi ongakwazi na ukuzenza, nabanye abayiqala abayishiya phansi zabahlula. Self-reliance without God ezinye zezinto imhlaba oyiphushayo elindele ukuthi lowo muntu omusha loyo abehave ngaleyo ndlela, ayamukele leyo nto, ayiphile futhi. Kusikona nje kuphela ukuthi i-system bayi-create abaphushe leyo nto engenaNkulunkulu, i-success engenaNkulunkulu, imfundo engenaNkulunkulu, umuntu oyiphilela kahle noma ongayiphileli kahle kodwa engenaNkulunkulu. Inqobo nje ukuthi umuntu akazimele engekho uNkulunkulu. Umuntu akazimele without even thinking of indaba ye-salvation. Umhlaba ucreate leyo nto leyo ukuze ekugcineni in return ukwazi ukubhenefitha from you not relying kuNkulunkulu. Iyona into oyi-expect-ayo umhlaba leyo uma ufika kuwona ungakholwa. Iyona futhi into abayi-drive-ayo kuwena, ingene kuwena ithi shi phakathi. Bakhona abanye abantu, nami bakhona engise ngabona abantu abafundile impela. Ubona ukuthi ufundile lo muntu ugogodile, muthi uyasondela kuyena uba ne-conversation, uyabona ukuthi lo muntu uphakeme kakhulu, ayikho into ongayenza ngaye, uyazazi, imfundo yakhe uyihambisa phambili. Uma waqala wafaka izinto zikaNkulunkulu uyayimosha leyo conversation nalowo muntu. In fact, kungamele ukuthi angabi nayo i-conversation nawe ngoba awukho kwi-academic level yakhe.
akusikona ukuthi umuntu awukwazi ukuconversa naye to such a certain extent. Indaba isekutheni yena nesystem esifakiwe umhlaba phela u-expect-ile ukuthi lo muntu akaphushe lento emfundo phambili, akhohlwe uNkulunkulu, amkhiphe uNkulunkulu. Kodwa lokho akuchazi bazalwane ukuthi abazalwane abangafundi. Abazalwane abafunde, but kumele bazi ukuthi yonke into iqhamuka kuNkulunkulu. Without uNkulunkulu ayikho into engenzeka. Okwesithathu, into abayenzayo umhlaba oyi-investayo kumuntu osemusha mase beya-expect ukuthi aphile ngayo, ukuthi baphusha lento yokuthi umuntu akabe noma abasapothe i-view yezwe. Susa iBhayibheli, susa leya ncwadi endala esitshela ngo-Abraham no-Noah, sibazi, asihlangene nabo, asina interest kubona. Buka izwe ukuthi li-offerishani, buka le mfundo oyitholayo, buka lezi zinto lezi. Ingakho ngifake lento ukuthi the world pushes young people to conform kwi-standard sezwe. Ungaconform kwi-standard sezwe likaNkulunkulu, hamba wena nje ngokuthi ezweni kwenzakalani. Uma ukuthi kumele ushaye umthetho ngomzimba wakho, wenze izinto ngendlela ofuna ukuzenza ngayo, it's fine, there's nothing wrong lapho. Enza ngaleyo ndlela leyo. Ifuna leyo nto leyo, mase usacrifice nezinto. Uma ukuthi wakhula ekhaya la kwakukhunzwa khona, uyayishiya lezi zinto, usafunda bayokukholwa, uhamba ne-world view manje, conforma kuma-standards asemhlabeni. Kumele kwenziwe kanje, thina akekho ozositshela. If mina ngifuna ukuba nobudlelwane nomunye umuntu onobulili ofana nobami, ayikho inkinga. We are conforming to ama-standards ezwe likaNkulunkulu. Uzama ukufitha indaba yeqiniso nazo zonke ezinye izinto uyishaya indiva. I-view yezwe-ke leyo nento asuke eyilindele noma izwe lilindele kumuntu osemusha. Into abayenzayo, abayikhanda ama-systems akhona abazowafaka, bawadrive kwena uwamukele, mase bekulindele ukuthi uphile ngaleyo ndlela. Abalindele ukuthi wena uphile ngezwi likaNkulunkulu. Abalindele wena ukuthi usibalekele isono. Bafuna ukufaka lezi zinto, mase uzamukelile lezi zinto bese bayaripha ama-benefits. Kodwa into izwe eliyenzayo kumuntu osemusha nomuntu osemusha meconforma kulama standards, into angayiboni nezwe lingamtsheli yona ukuthi lezo indlela lezo iholele ekufeni. Njengoba nje lithi izwe nimyekeni ningamphazamisi. Mefuna ukuba ne-casual sex, abe nazo zonke ezinye izinto, ningamphazamisi, myekeni. Izwe into elingakutsheli yona ukuthi vele uma uqhubeka ngaleyo ndlela uholela esihogweni. Mangingasisona isihogo, kuzoba khona ama-consequences ale casual sex eyenzakalayo. Ma uhamba nge-self-reliance without uNkulunkulu, vele ubheke esihogweni. Kwayona lo mfundo yakho at some point ingakufaka yona enkingeni, usalunjalo. Ukuyithemba kwakho kuyizeleze. Ma ubheka isystem noma izwe indlela elisebenza ngayo, indlela uSathane asebenza ngayo ma edukisa u-Adam no-Eva. Ma ekhuluma no-Eva uthi hayi ngoba uzofa ngempela. Ma udla amehlo akhe azovuleka, akamtsheli lonke iqiniso. Umnika lento ayifunayo ukuze azozuza uSathane ngaleso sikhathi, kodwa futhi at the same time akamtshela ama-consequences a-serious ukuthi once wa-deviate ezweni likaNkulunkulu, nina senizosebenza-ke manje, senizogcina umthetho, sekuzomele nihlabe izinto ukuze niye kuNkulunkulu, sekuzomele nenze ngendlela ethile ukuze kususwe amacaleni, sekuzomele manje nihlabe iy'nkomo ney'mbuzi nayo yonke into. Nezwe mali-approach-a umuntu osemusha lim-approach-a kanjalo. No, it's fine, yenze lento, ayikho inkinga. No, it's fine, ufuna lento uzokunika uSathane, ufuna lento izokunika izwe, lizoku-accommodate, angeke liku-restrict-e ngoba vele limviwa kanjalo umuntu osemusha. Wena usemusha, yini ufuna ukuyixaka ngento ey'ningi le kude. Bakunika yonke lento oyifunayo manje, yiyo into abasuke beyilindele nempilo abasuke beyilindele ukuthi wena uzoyiphila. Umhlaba loyo into osuke uyilindele kumuntu omusha. Manje sifuna ukubheka ukuthi izwe likaNkulunkulu lona-ke liviwa kanjani-ke lento. Sesizwile ukuthi izwe liyenza lezi zinto, izwe lilindele lento.
and I'm sure njengoba sikhuluma abanye beni bayaqala bayi-realize i-pattern yezinto ezenzakalayo ukuthi why umhlaba ngempela ukanje, why izinto zikanje, ingoba vele inhloso ukuyisa abantu kephi esihogweni. Manje ngifuna sibuke leli point lami lesibili, i-God's view or i-biblical view, ukuthi uNkulunkulu ulindeleni-ke kuthina. Sesizwile ukuthi izwe lilindele ukuthi simthuke uNkulunkulu, siphile ngendlela ethandwa yithina, singabi naye uNkulunkulu, siyiphilele iy'mpilo zethu, sithembele kuthina, senze ngendlela esithanda ngayo. Asifuni abantu abazolokhu besondela la kuthina bezoba bacikile, belokhu besitshela befuna ukuthi siphile ngendlela ethile. Manje ngifuna sibone ukuthi izwi likaNkulunkulu noma yena uNkulunkulu uqobo uthi ufuna siyenze kanjani le nto, noma yini yena uNkulunkulu ayilindele kuthina sisebasha. Nakhona I just picked ama-points amathathu. Eyokuqala, uma ufunda u-1 Timothy chapter 4 verse 12, uNkulunkulu ulindele ukuthi uma usemusha usakhula usethe i-example kwabanye ozakwenu abangangawe. U-1 Timothy chapter 4, we draw that principle from leli zwi leli uPaul ma ebhalela uTimothy. Ethi kuTimothy, let no one despise you from your youth, but set the believers an example in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Lento uNkulunkulu noma into ayilindele kuwena umuntu omusha ukuthi kumele ube yi-example kwabanye ozakwenu. Ungayicabangi ngokuthi ayikumele ngibe i-example mase ngithe ukukhula mhlampe nami senginomndeni. uNkulunkulu ulindele ukuthi kulesi stage okusona kule minyaka okuyona ube i-example, njengoba uthi uPaul ayibhalele uTimothy ukuthi ufuna abe yi-example. Mase yayichaza izinto akumele abe yi-example ngayo, i-speech, indlela yokukhuluma, indlela izinto oyikhulumayo, ukhuluma amagama anjani, yini oyikhipha la olimeni lwakho. Number 2, uthi akabe yi-example nge-conduct, which is inkambo, indlela ohamba ngayo, indlela ophila ngayo, ayibe example kozakwenu. Angathi ma kukhulunywa ngomunye uzakwenu kuthiwa kumele nifane naye, lo kuthiwa ingoba wena awazi ukuthi wenzani lo ngale. uNkulunkulu ufuna ukuthi ma usemusha ube yi-example kwabanye ozakwenu. Mekuthiwa niyambona usibanibani, basho nabathi hayi nathi siyambona, hayi siyancenga, sincengela ngala naye eya ngakhona. uNkulunkulu ufuna ukuthi ma usemusha ube yi-example, indlela okhuluma ngayo, izinto oyikhulumayo, indlela ophila ngayo, indlela wena owaziwa ngayo, indlela wena othanda ngayo abanye abazalwane nabantu bakini nomndeni wakho. Ube yi-example nasekukholweni. Uma kukhulunywa nje ngendaba yokukholwa kumuntu osemusha, kuthiwa hayi buka usibanibani. Yabona nje uma ubuka usibanibani uyakholwa loya muntu, uyamthanda uNkulunkulu, hhayi ngoba mhlampe simthanda kuphela, kodwa ziningi izinto ezimfakazelayo ukuthi njengomuntu omusha uyamthanda uNkulunkulu. Mayesithi impurity, nangenhlanzeko yonke, kuhlanzekile lo muntu emphefumulweni, azikho izono ey'khona ezimxinile, uhlanzekile nasemzimbeni, nasenyameni uqobo lwayo, free from sexual immorality, ayikho izinto a-engage kuzona angatholakala kuzona engaba inkinga, engaba questionable kwi-faith yakhe noma ekukholweni kwakhe lowo muntu loyo. uNkulunkulu ulindele lonto kumuntu osemusha ukuthi number 1, iba yi-example. Ungabi i-example embi, kodwa iba yi-example enhle kwabanye ama-peers akho. Awathi mayikhuluma nawe, mayisondela kuwena from youth to another youth or youth to youth, bakwazi ukukhuluma nawe, ubacounselishe ngezwi likaNkulunkulu, ubalekelele la ba-strugglisha khona. Hhayi ukuthi ube umuntu osemusha othi uthanda uNkulunkulu kodwa uyantaza ey'ntweni ey'ningi zezwe, asakuqondi ukuthi uyisima kanjani. Masithi silandela impilo yakho, awusethi any example. Nathi ama-elder masikubuka sibeshiya amakhala lapho singakuqondi, masihlangana nawe emoli udla phansi, you are not a good example. Kodwa uNkulunkulu uyafuna noma into ayi-expect-e kuwena uma usemusha ukuthi number 1, iba i-example kozakwenu. Ungafuni ukuba yi-example kubantu abale kude abaphezulu, iba nje i-example kulabantu okubona around ama-peers akho, around abantu bangakini, nasemsebenzini uma bekhona abantu abangangawe ngokweminyaka abakholwayo,
bazi ukuthi nje yabona usibanibani uyakholwa siyamazi. Nabangakholwa emsebenzini iba example nakubona. Hlaze mawuyiphatha kahle, ukuyiphatha kahle kwakho ungabadonsa besondele kwena befuna ukwazi ukuthi uphila kanjani, uthole ithuba lokuthi ubashumayeze labo bantu. Iphonti lami lesibili engilivezayo noma engifuna ukuliveza ukuthi i-total dependence on God. Uthi uma umuntu omusha uNkulunkulu ulindele ukuthi umthembe, urelaye kuyena, udiphende kuyena ey'ntweni zonke, hhayi ey'ntweni ey'ncane, hhayi ey'ntweni ey'thile, ey'ntweni zonke uNkulunkulu ulindele ukuthi sithembe yena. Okusho ukuthi indlela esiphila ngayo, izinto esizenzayo, sidiphendele uNkulunkulu. Noma singafunda sigogode sibe right, noma singanemali sibe right, still uNkulunkulu ulindele ukuthi i-guidance siyithola kuyena, indlela yokuphila siyithola kuyena. Ingakho uma ufunda uProverbs chapter 3 verse 5 to 6 uthi, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will make straight your paths. So uNkulunkulu, what he's expecting from umuntu omusha is that akacabanga ukuthi yena uzokwenza izinto ngendlela a-understanda ngayo nendlela abona ukuthi kuzoba ngayo. Njengoba sibonile lapha ezweni ukuthi kuthiwa funda ugogode nayo yonke into, nayo yonke leyo nto leyo isihleleleke wena-ke ngokwemfundo yakho, uyazi ukuthi okay, njengoba sengifundile la kuzoba kanje, mase kukanje kuyobe sekukanje. Uyayiplanela lowo muntu, uNkulunkulu akekho involved. uNkulunkulu ulindele ukuthi uma usemusha udiphendele kuyena ngokuphelele. Yonke into that has to do nawe umuntu omusha udiphendela kuyena. Diphendela kuyena esikoleni, diphendela kuyena emakhaya, diphendela kuyena emsebenzini uma ukuthi umuntu omusha kodwa osesebenza, udiphendela kuyena kuyona yonke into basically ongase uyicabange that has to do noNkulunkulu and that has to do nawe. uNkulunkulu yena. Uma ufundela inyizwi likaNkulunkulu, I think uwona uProverbs mangaphazami, uthi maningi amacebo asenhlizweni yomuntu, kodwa intando kaNkulunkulu ephumelelayo. Kuhle ukuhlela, ningamaplani esinawo enhlizweni yethu, siyafunda senza izinto ey'ningi, kodwa ekugcineni intando kaNkulunkulu ephumelelayo ey'ntweni zonke esisuke siyihlelile. Ma wena udiphendele uNkulunkulu ngokuphelele, yes uyayihlela iy'nto zakho, kodwa futhi awubi nankinga mase kuphumelela intando kaNkulunkulu. Awumblame ngalutho uNkulunkulu ngoba vele yonke into incike kuNkulunkulu, yonke i-understanding yakho incike kuNkulunkulu. Iphonti lami lesibili ilizwi lakhe. Akalindele uNkulunkulu ukuthi uzophila ngendlela yezwe uma ukholwa. Ma kunabantu abasha nje abakhona la bathi bamthanda ngempela uNkulunkulu, uNkulunkulu akayilindele lento yokuthi wena uzophila ngokwezwe, uzophila ngokwezinto zezwe, awuzophila ngezwi lakhe. Kodwa kumele ngiyiclarify le part ngoba khumbula izwi kaNkulunkulu lithi wonke umuntu, abazalwa nabakholwayo, abadala nabancane, kumele bawulandele umthetho wezwe, especially uma ungaphambani nezwi likaNkulunkulu. Uma ngithi phila ngokwezwi likaNkulunkulu, angisho ukuthi ilwa nabantu lapha emsebenzini, uma uvalwa wena ukuthi ungashumayeli lapha emsebenzini. Makumele ngabe uyafona lapho, ufonela ama-client, wena ufuna ukushumayela, akushiwo into enjalo. Makhuluma ngokuthi uphila ngezwi likaNkulunkulu, khomba ukuthi noma kuchaza ukuthi yonke into oyenzayo ingezwi likaNkulunkulu. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ufike ubuka isimo obhekene naso, ubuka izwi likaNkulunkulu ukuthi lithini. Ngisemusha ngibhekene nalento, lithini izwi likaNkulunkulu? Uthi uNkulunkulu angiphile kanjani? Uthi uNkulunkulu angenzeni kanjani ngasiphi sona isikhathi? That's why ngidonsa incwadi kaJoshua chapter 8, amazwi directly from uNkulunkulu to Joshua, ekhuluma ngencwadi yomthetho, which was the law ngalesa sikhathi. And there's a principle that we can draw out of this verse. This book of the law shall not depart from your mouth. You shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. The principle esiyitholayo la is that
uNkulunkulu mekhuluma noJoshua uthi le ncwadi yomthetho, which was the book of the law, uthi ayingasuki emlonyeni wakho, meaning le mithetho yami engikunika yona Joshua kumele uphile ngayo ndoda, isemlonyeni wakhe, into oyikhulumayo iyizwi likaNkulunkulu, ucabanga ngayo lento, umeditate ngayo lento, uNkulunkulu this, uNkulunkulu that, uNkulunkulu this, uNkulunkulu that. uNkulunkulu mayinika uJoshua lama-commands la wayefuna enjalo, ayingasuki le ncwadi emlonyeni wakho, meditate ngayo yonke indlela. Mayesethi masuba careful ukuthi wenza yonke into ngendlela le ncwadi engikunika yona esho ngayo. It's the same thing bazalwane neBhayibheli leli sinalo kwi-New Testament. The same principle applies. Ma umusha uNkulunkulu ufuna ukuthi number 1 uphile ngezwi lakhe, alingasuki izwi likaNkulunkulu emlonyeni wakho. 2, meditate ngalo izwi likaNkulunkulu, ufunda izwi likaNkulunkulu, attend ama-Bible study if you have to, wenza any other thing that has to do ne-meditation yezwi likaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ufuna uphile kanjalo. Mase uyaqaphela ukuthi awugejani-ke noNkulunkulu, ngoba phela ma izwi likaNkulunkulu lisemlonyeni wakho, uzindla ngalo wena imini nobusuku, ulifunda izwi likaNkulunkulu, ulishare, kuzomele phela uphinde wenze izwi likaNkulunkulu elishoyo. Malithi uPaul mekhuluma ngendaba zemshado ethi ongaganile akakhathalele kwenkosi ukuthi angayithokozisa kanjani emoyeni nasemphefumulweni, wena wenza kanjalo, vele wena phela ngithi awukagani, usemusha, ukhathalele kwenkosi. Ma ukhathalele kwenkosi, you are now living according to izwi likaNkulunkulu as umuntu omusha. Ma kuthiwa kunezinto ezenzakalayo ebandleni, you are there. Ma kuthiwa kunezinto ezenzakalayo lapha ekhaya, kumele ube helpful, usize, kudingeka izinto ezithile, you are there. Ma sewumuntu omusha osisebenza, unezinto, inkosi ikubusise ngemoto, you are there, you are living according to izwi likaNkulunkulu. Hlonipha uyihlo nonyoko, you are there. Hlonipha uma nobaba. Ma kumele usebenze lapha egcekeni noma kumele wenze anything ekhaya, uyasiza. Ma kudingeka imoto yakho, uyabanika imoto, kuyasetshenziswa, ngoba wena you are living according to izwi likaNkulunkulu. Ma uphila ngokwezwi likaNkulunkulu, you are not only living according to izwi likaNkulunkulu, but we are also preaching to labantu at the same time nge-conduct yakhe, indlela ophila ngayo. So izwe lilindele ukuthi uzophila ngama-systems abo, uzoconforma to ama-standards. uNkulunkulu ngala ulindele ukuthi wena uzophila ngezwi lakhe, wena uzohamba njengalokhu yena esho, hhayi njengalokhu umhlaba usho. Now into engifuna sibuye siyibheke futhi enye la, ile point lami elilandelayo. So kunama-benefits musemusha of ukulandela uNkulunkulu. Akusiyona nje umuntu omusha kuphela, but in this context yethu since kwabantu abasha, kune-benefit yokumlandela uNkulunkulu. Number 1 is that uma uhamba ngezwi likaNkulunkulu, ibonus nje to what we are discussing namhlanje. Uma ulandela uNkulunkulu noma ukholwa okwangempela, unaleya bonus yokuqala evelayo lapha ye-eternal salvation. John chapter 14 verse 23 uthi, Jesus answered him, if anyone loves me and keeps my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Ma uthanda uzogcina amazwi ami, umuntu okholwayo la uthanda uJesu ophila ngezwi likaNkulunkulu, uJesu futhi uzomnika i-salvation, eternal salvation, insindiso, ngeke ilahleke, ngeke itshontshwe umuntu, ngoba wena ube umuntu omusha, wathanda uJesu, walandela. I-benefit yokuqala. I-benefit yesibili is that ma ukholwa uwumuntu omusha, awufani njengalo muntu ongakholwa osemhlabeni. Ama-temptation nezono uphila kuzona, ubhukuda kuzona, kodwa futhi at the same time wena as umuntu omusha kuchaza ukuthi you are immune from isono. That's why ma sifunda la uPsalms 119 verse 9 uthi, how can a young man keep his way pure? By guarding it according to your word. Khuluma ngezwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakusiza ukuthi ulwe nama-temptation nezilingo, noma ezokocansi noma ngathi uwezani ilingo ezikhona nje kubantu abasha common. Indlela yokuthi ugcine indlela yakho iphiwe ukuthi ungaweli kuleso sono, ukuthi wena uyigade ngokulandela izwi likaNkulunkulu, nokugcina izwi likaNkulunkulu, nokwenza izinto ngezwi likaNkulunkulu. Benefit yesibili leyo.
Eyesithathu, i-benefit is that you find the purpose and identity in Christ. Uma ubheka izwi, not izwe likunika i-identity kwezinye izinto that has nothing to do with your spiritual life. Izokunika i-purpose ne-identity insofar as izinto ey'phathekayo are concerned. Ukuthi unani la emhlabeni, kuzokwenzakalani kuwena, you identify yourself, for example, ngizobona ukuthi ngempela into serious mase ngine PhD or professor or ngudokotela or whatever the case may be. Imfundo yakho ingakwenza futhi ngokwezwe uyibone une-purpose ne-identity. Kodwa ma uza ezwini likaNkulunkulu, that's where we find our true purpose and identity as abantu abasebasha. And we thola leyo nto ku-Colossians chapter 1 verse 16. Lithi, for by him all things were created in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or rulers or authorities. All things were created through him and for him. Which means kwakona ubukhona bakho as umuntu osemusha, ma ekudala uNkulunkulu ukudalela yena, i-purpose yakho ne-identity uzoyithola kuyena, uzoyithola ezwini lakhe, uzoyithola ekutheni ulandele iy'miso zezwi likaNkulunkulu. Njengoba ekhuluma ngale ndlela uColossians uthi zonke izinto ey'khona ey'bonakala ney'ngabonakali ey'daliwe uNkulunkulu, konke kwadalwa ngayo uKristu futhi kwakudalelwe yena. Okusho ukuthi nathi as we form part of i-creation kaNkulunkulu, nawe usemusha noma usumdala, wena i-purpose yakho ne-identity is found in Christ. Ngeke uze uyithole lapha ezweni ngoba izwe alina-interest ekutheni wazi uKristu, kodwa line-interest yonke ukuthi likufake eweni, likuyise ekubhujisweni nasekulahlweni kwangunaphakade. La ezwini likaNkulunkulu yila sithola khona izinto okwangempela. So with that being said, ngiyavala manje, ngivala ngo-2 Corinthians chapter 13 verse 5. La ethi khona, examine yourselves to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not realize this about yourselves, that Jesus Christ is in you, unless indeed you fail to meet the test? So Paul, when he writes to labazalwane baseKorinth, uthi abayihlole. That's the most important thing kulento noma kuleli verse that I want to put across kwabantu abasha. Ukuthi awuyihlole ubone ukuthi uhamba ngendlela uNkulunkulu alindele ngayo noma uhamba ngendlela izwe lilindele ngayo. Kumele uyihlolisise ubone ukuthi ngempela ngabe nawe usahamba ekukholweni, usamilene enkosini, usahamba yini ngendlela uNkulunkulu afisa ukuthi uhamba ngayo nangizwi kaNkulunkulu indlela elisho ngayo. If uyithola ulekha in some of izinto ey'khulunywe namhlanje, well, indaba ezimnandi ukuthi uNkulunkulu he's still waiting for you to repent kuleso sono. He's still waiting for you to come back and akusindise kusona. And he's still waiting for you ukuthi uma usuphendukile alindele izinto ezinhle kuwena ngokwezwi likaNkulunkulu. So with that being said, bazalwane, may God bless you and ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu. Ngiyawathanda mfundisi lamavesi ovala ngawo. Zihloleni nina ukuze niyibone ukuthi nisekukholweni ngempela yini. Siyabonga kakhulu walichaza kahle izwi likaNkulunkulu. Baba Ngcwele, ngilindele imibuzo eminingi-ke. Ngiyacela nje ukulivula lelo thuba. Engathi basayihlola. Bayayihlola abazalwane. Cela ukubuza mina bese ayihlola abangcwele. Ma ngisesikoleni umfundi ngisanda kusindiswa, iningi
i-peer pressure maqondana nezinto zezwe. Umuntu ofundayo kulula uku-influence-eka. Ngilwa kanjani nezinto ey'njalo njengomuntu omusha? Alright, yebo Dubazana. So kunezinto ezimbalwa that we need to agree on ukuthi kunzima vele umuntu uma esanda kusindiswa, especially umuntu omusha osafunda. Lowo muntu loyo ngicabanga nje ukuthi usindiswa usanabangani noma uphuma kubangani labade bethi akuphilwe kanje. Mhlawumbe usanda kugabha intombi yakhe futhi awazi. Kunezinto ey'ningi kade ezenza ey'khona lapho, kodwa i-advice enkulu enhle is that lowo muntu onjalo kumele ukuthi alekelelwe. So ukulekelelwa kungaqhamuka ngey'ndlela ey'mbili. Okokuqala ukuthi uma ukuthi usindiswe ngaphandle, uma ngithi ngaphandle in the sense that abekho abantu abakhona lapha esikoleni, kumele lowo mzalwane loyo alekelelwe abanye abazalwane abakade bemshumayeza ukuthi ndoda sekuzoba khona ama-challenges akanje, ama-challenges akanje, ama-challenges akanje. Uyawalwa lama-challenges, kodwa indlela olwa ngayo buya phela kuthina usitshele ukuthi yini ostruggle-isha kuyona. Ngoba khumbula izwi kaNkulunkulu liveza abazalwane as a family, as a community. Akekho umuntu othi uma ekholwa bese beyinkomo edla yodwa, akwenzeki kanjalo. Uma ikholwa lo mzalwane esafunda, niyam-advise ukuthi kusazoba nzima, kukhona ama-challenges, usamusha enkosini, ngenzeka uwe uphinde uvuke, kodwa sikhona, sondela, ikuphi ostruggle-isha kukona. Kungaze kulindwe mhlawumpe ukuthi kuhlanganwe in person, nampo Teams, nampo WhatsApp, akakhulume umzalwane akalekelelwe, kodwa futhi at the same time akalekelelwe ekutheni abe aware. Number two, a-accept ukuthi kunama-challenges azoba khona esemusha. Kodwa umuntu onjalo umuntu ukuthi acathuliswe. Uma usasesikoleni nawe ukhona onjalo la, thola abantu noma esikoleni uma kukhona bahlezi bekhona. uNkulunkulu mesindisa umuntu uhlezi abantu ebabeke ey'ndaweni ukuthi balekelelane. Uzomthola omunye umzalwane lapha esikolweni, ncika kuyena kakhulu, nithandaze ndawonye, khulume nabanye abazalwane if there are any challenges, then lo muntu uzolekeleleka. Yes, Sixoleni. Yebo, sanibona bazalwane, yathemba niyaphila. Cela ukubuza ukuthi so umzalwane whether usesikoleni noma akekho esikoleni, kuyenzeka yini ukuthi akwazi ukuba nama-friendships outside of nama-friends angayena ayibo ngama-friends angakholwa, and like uma kuwukuthi like your friends bayaclaim ukuthi bayakholwa, how can you see for yourself ukuthi bayakholwa ngempela and the relationship I have with them leads me towards godliness? And if kukuthi abakholwa noma maybe even though beclaim ukuthi bayakholwa, but uyabona ukuthi actually when I'm with these people I tend to disobey God more than obey him. Yabo into enganjalo. How do you deal with that? Yeah. Okay, ngiyabonga Sixoleni. So I think isanya yokuqala would be i-disobedience yakho towards uNkulunkulu uma uhlangene nabo. That's a clear indication ukuthi there is no friendship lapho. Because into ebuye ibe i-challenge, if uzoba nomngani ongakholwa, yini e-common le eninayo that would make you friends? Mhlawumbe ngenze ukuthi benabangani high school and so on. Kodwa ukuba nomuntu ombiza ngomngani, ubungani nje bubodwa buyi-relationship, ngathini, i-relationship esuke i-expectile something from another person, meaning that umngani wakho is expecting ukuthi mecela i-favor kuwena ugxume umenzele i-favor, kanjalo futhi vice versa. So uma uzothema noma uzothi lo muntu umngani yet lo muntu akakholwa, and every time uma unaye
nokuthi uglorify uNkulunkulu uyamdisobey, it's a clear indication ukuthi there's no friendship lapho. That's number one. Number two, my view ukuthi ube nabangani abangakholwa kuyingozi ngoba you don't share anything in common. Ngoba wena you can say no, kumele kwenziwe kanje ngokwezwi likaNkulunkulu, yena athi kumele kwenzeke kanje ngendlela yakhe nangendlela yezwe lethu esikhuluma ngayo. So there's no friendship lapho mawusu usubheka izinto nama-priorities lo muntu anawo. It has nothing to do noNkulunkulu. Okwesibili, I think okubuzile ukuthi then how do you test if they claim ukuthi bayakholwa ngempela? So njengoba usushilo ukuthi mawuhlala nabo you tend to disobey uNkulunkulu more, then you need to probe them ey'ntweni ey'qondene nobungcwele, ey'qondene nokubalekela isono, ngoba in most cases kusuke kuyizinto ey'kanjalo ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi, and mawubona ukuthi i-feedback oyithola kubona noma iy'mpendulo zabo verbatim ngempela zikhombisa ukumdisregard uNkulunkulu, then that's an indication ukuthi labantu abakholwa they are not conforming as per izwi likaNkulunkulu. That's number one. Number two, njalo nabo you are disobeying uNkulunkulu. Number three, bona muba-testa ngezwi likaNkulunkulu ukhuluma ngezinto ezama-fundamentals, umuntu omusha kumele ahambe ngazo ngezwi likaNkulunkulu, kuyaliwa kunengxabano nokungaboni ngasolinye. It's a clear indication labo bantu abantu abangakholwa, and my advice would be hlehla kulabo bantu ngoba manje iBhayibheli li-clear. Ukuhlanganyela nababi konakalisa ukuyiphatha kahle. So you'll keep on disobeying uNkulunkulu angazi until when, until now if ikholwa kwakho kube questionable ukuthi why are you hanging around nalabantu lapho. Usho kanjani ukuthi uyiphoyisa kodwa nabangani abazigebengu? Siyabonga. Ucela ukuthatha okugcina-ke bazalwane umbuzo. Mayekhona nje onombuzo okugcina. Hayi. Abazalwane ngiyathemba ukuthi bagculisekile. Basayihlola abazalwane baphazamisa. Okay, ngiyacela-ke mawukhona banama-prayer request, msebenzise leli thuba ukukhulekisana. uNkulunkulu uyayamukela imithandazo uma simncenga ndawonye. Onanga uthando lwethu, uTrevor. Yafowethu. Ngiyabingelela abazalwane. Ama-prayer point awu-2. Eyokuqala, ngicela sikhulekele inkonzo esizoba nayo i-Singles Conference but ngomhla ka-11 July ngicela siyikhulekele. Enye eseduze kwayo i-youth service esizoba nayo lapha ngomhla 27 June. So izona iy'nkonzo ey'sekhanda engifisa siyikhulekele. Okay. Khona omunye une-prayer request. Cela vula i-mic nje asho uma ekhona. Okay. Ngathi akekho khona. Siyacela mfundisi uKhoza usivalela ngomkhuleko. Ngicela sikhuleke. Siyakubonga Baba ngezwi lakho. Mfundisi uDlamini sifundisa lona. Siyathandaza ukuthi usisize, hayi nje abantu abasha kuphela, kodwa sonke sizizwe iyalo sinikeza zona zokungafuzi izwe nokungaphili ngendlela izwe elisiyalo ukuthi siphile ngayo ngoba